Hi there, Sanmulani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesembu updates kanye nezingane zesembu. Yimi odefeated. Hayi guys, into eyenzekalani. Ngizocela ningicebise. Sizokhuluma ngale kwizingane zesembu. Nakuthanda nesembu mase niyangicebisa ekugcineni because ngidefeated, ngiworried, yazi. Ngala comments alobe engene kodwa ke awabe maningi mangabala nje manje basebathathu kwi video le ngiposte today enye ke angikhumbula ukuthi eyanini lena ke yakuthanda nesithembu nakwizingane ezisithembu nibonile ipicture efakwe uMzansi Magic ethi uyanda umndeni wakamseleku benza ifamily tree ngaphansi kwekhanda likaMayeni kunabazukulu nomama bezingane mase kuba noSipho angazi noma ubeme ezumamkhulu noma ume njengoba esekhona empilweni kaSibindi ngokwaku season 2 of izingane ezisithembu manje bazokanjani ngoba lesi sithombe sesikhombisa uMzansi Magic nange uSibindi sedelela ngale epageni lakhe ethi hayi angihle ngoba ngihlekisa uthi bathi abantu inkampani enkulu iyaqasha yaduliza khamba imanager khamba supervisor nisho ukuthi benze leya picture bengaxoxile bagxila ukuthi bazokhipha lesi sithombe emphakathini sisale nokuthi ke ngaphansi kwekhanda laMayeni mangaka bazosusa izithombe befaka abasha noma bazoshiya kanjalo hayi lo mndeni unedrama guys yazi ngibade ngiqeda ukubuka season 4 ku Showmax ngilobo ngithe hawu kanti kunjani la ekhaya awucabange ngibuka season 4 ngiyababaza no season 5 ngiyababaza kodwa khona ozongihlasela lana ngokukhuluma ngalezi zinto engiyibona kule TV show ngiyibeka ngendlela yami. Ngithola i-comment ke ethi guys mina angiyeke le channel ngoba ngiyamisleader iphuma kuDade. Angazi ukuthi ngidefeated noma ngibe worried noma ngikhathazeke ukuthi mhlambe ke sekunenkinga ekhona bengicela ningibonise. Ngesikhathi ngisazolinda ke guys ningibonisa nakhe ngizokubeka. Mawukhula uyayube nazo izinto othi zibalulekile. If awuthandi i-channel ekhuluma ngosaziwayo abavela ku TV show reality TV stars vele uyiyeke nakho ukuhleba ukuthandi phuma khona yiba phela no 20 minutes wakho wokuthi uthandani online okuthandayo mase kuba khona okubalekile ke ilokho ukuthi uhleze wazi ukuthi izwe okulona kwenzakalani ungahlali nje ungazi ngoba ngenzeka kuthiwa siphume endlini sibaleke usale wena endlini yakho ngoba mhlambe ku YouTube uhlala la okunezinto ongazithanda udu ugcina ushiye lezi ezibalekile yiba nalo 20 minutes ukuthi yini ebalekile kuwena ukuze ungahambi ungena mhlambe kuma TikTok account abantu beyikhulisela ama TikTok account uthi ngicela uyiyeke lento uye ku YouTube ufike ku YouTube kukhulunywa nje isiphi indaba etrendayo manje le ya Miss SA kubekwa imbono ehlukahlukene uoffendwe umbono womunye mase uthi ke ngicela uvale i-channel yakho kodwa ke ngoba ngisela guys niyangisupport kakhulu futhi ngiyakuhlonipha lokho kodwa indawo engayithandi ile yokubox bengicela ke ukubuza ukuthi uma kuzofika i-comment ethi you are misleading us ngibe ngikhuluma nge-TV show ngenza i-review ngifaka umbono wami based kwinto evele ku TV yaba public mina ngiphendule ngithini. Angikhulumi la ngokudla okuthiwe akungasathengwa ePick n Pay because sekunocwaningo lenziwe kwathiwa lokudla kuyekwe kungasadliwa. Ngikhuluma nge-TV show engiyibonayo futhi ukuthi kunendlela abasitshela ngayo istory sabo. Basi uma besitshela lesi story nami nginendlela engireceive ngayo istory ngiyaqhubeka ngiyaxoxa.
ngendlela efanayo ka-grade 10 esasiye sikhulume nge-generations, ngoKarabo, ngoQueen Moroka, kanjalo kanjalo. Sasihlala nje egruphini sisho ukuthi hayibo uNtombi wenza ukuthi. Nase-primary sasikhuluma. Mase kuthiwa hawu kwi-backstage obani bamawele yini? Ngithi mina ulinde mase kukhuphuka amagama, makunegama elilodwa kusho ukuthi umuntu oyedwa. Ngoba kuyabhala ukuthi ubani igama la ngempela, kubhala ukuthi udlala bani. Iphele leyo conversation siyixoxela sise-primary ngo-backstage, e-high school sekuwuNtombi. Sengizenzela-ke lento ngendlela engithanda ukuyenza ngayo kube nomuntu othi misleading us. UMseleku noMangabe bakhulume nge-divorce ku-season 4. Bazoqedela indaba yabo ku-season 5 behlangana. Ku-season 6 uMseleku noMangabe bahlangana noMakaMangabe. Kukhulunywa indaba yokuthi uMangabe ucela izeluleko kumawakhe. Angazi-ke le part nje engiyimentionayo kosale ebuka i-TV ucabangani. Ku-season 7 uMangabe usesikhombisa indlu kamalume la azokwenzela khona umembeso. Iyiphi i-part misleading? Also mangayithanda into engiyenzayo, musu ukuzihlukumeza ngami. Hawu bakithi ningenzelani umuntu omubi kanjena? Ngiyabonga nge-support guys, ngicela ningicebise ngiyacela.